Sekwaphela 7 years uMjikijelo yadlula emhlabeni. Insizwa eyaziwa ngokuthi uSibongiseni Mjikijelo ngubani? Sekuphele iminyaka eyisikhombisa eyadlula emhlabeni. Le nsizwa ayinethanda elimangazayo. Kwakusekuningi ayisazokwenza emculweni. uMjikijelo wadlula emhlabeni ngayi-29 May 2018. Kwaba usuku olubuhlungu kakhulu kulona kubantu abamlandelayo, abathandi bakaMaskandi, abazalwane nomndeni, umndeni uqobo lwakhe, ngey'nkoduso zakhe, iy'ngane, iy'hlobo, bayathinteka kakhulu ukudlula kwakhe emhlabeni. Kwaba nokukhulu futhi okwenzakalayo ngoba bengafuni ukuwuveza ku-TV. Kwaze kwaba ne-channel eyagcina uvezile lapha ey'ndabeni cause kwaba nesikhalazo esikhulu kakhulu ukuthi kungani umngcwabo kaMjikijelo ungazukufeza ku-TV. Kwaba nokukhuluma kwakukhona-ke okuthinteka ocabanga ukuba ngathi umnikelo ngazo ngathi kwathiwa imukela bakayithatha okwamanje. Siyakhumbula-ke omnikelwa yibo-ke omnikezwa yibo abehamba phambili ekuphatheni iy'nhlelo zalowo mngcwabo loyo. Nami ngaqala ukumazi kahle khona lapho ngoba nami ngumuntu phela obeqoza uMaskandi. Kodwa le nsizwa-ke uMjikijelo uSibongiseni yadlula emhlabeni ineminyaka ewu-35 engamashumi 35. Umuntu obenethanda elimangazayo. Ufike ekuculeni ngo-2001 as umdansa noma ngathi igidangoma because he not they perform, and futhi bekwazi ukubhala nay'ngoma, ubenalo ithalente lokubhala iy'ngoma. Emsebenzini eminingi kaMgqumeni because bekuyena uMgqumeni akade embhekile ebekiso kuye ukuthi umfana futhi ukusebenzisana naye since kwakungabantu nje around age ecishe ilingane. Futhi umfana ayembhekile ukuthi unethalente elithize, amsondeza wathanda indlela asebenza ngayo. Basebenza-ke naye kuMgqumeni kwakhe Khumalo, especially kuma-album njengeThwasa Lami, lapho uMjikijelo ayegijima khona noKhangelani DSD Mhlongo. Abakwethu nalapho babegijima futhi becula kahle kakhulu, wawezwa ama-voice abo. So basebenza kahle isikhathi eside. Ekusebenzeni kwabo ngenxa yokuthi kunama-challenges empilweni, umculo awunamali, especially uma umuntu onjengegidangoma and wena utalented kakhulu njengoMjikijelo ngoba ade esiza nasekuhlanganiseni umusic kwamanye ama-album anjengeThwasa Lami. Mhlawumbe yayikhona le nhleso le yokuthi engenza okuningi kunalokho. Mhlawumbe ithalente lakhe engale-explore somewhere, azibonakalise ukuthi ubani. Wahamba-ke ngo-2009 ephuma-ke under uMgqumeni, angazi 2009 or 2008, kodwa around that time. Lapha aphuma khona acula khona ngengoma eyayifaka igama elithi Umona, eyayisuggesta otherwise ukuthi okungenzekani ukuthi uMgqumeni khona into enomona eyenzakalile bendawonye. Kodwa kwakucabangela kwabantu lokho ukuthi kungenzeka uMjikijelo khona into ayikhulumayo. Lo album ya-receive-ke kwaba nama-mixed reviews. Abanye bayi-receive kahle, abanye abayi-receive-anga kahle. Kodwa-ke wabuya ngenye i-album eyalandela ethi Umfana Webhofa, umane ngibona nje ngenziwa ibhofa. Nayo yayimnandi kakhulu, bayithanda abantu, bayithokozela. Yabonisa ukuthi shuthi alikho igazi elibi between yena noMgqumeni anokuphuma anda ukusebenza noMgqumeni.
ngoba wayebonisa uMjikijelo ukuthi unethalente ngempela, hhayi indaba yokudlala, waye-talented. Ngalezi ayikhathi boma-2008-9 kwakunzima kakhulu ukucula. Later alone-ke umaskandi imakethe yayiyithafu, ukuyipenetrate kwaku-difficult. Kodwa wazama uMjikijelo azama ngayo ukufohla naye ngalezi ayikhathi kunzima. Naye wathola-ke indlela akasebenza ngayo ukuthi asebenze kahle. Ekusebenzeni kwakhe uMjikijelo ube nama-albhamu awu-18 esewonke. Kunamaqembu abekhona, amanye awo amancukumane. And wenza ama-DVD ayi-2. Enye yawo lena ethi 20 years ago. Yayibukela kakhulu kule minyaka. And insizwa le yazalwa le kwaJikijeka eMvuti, KwaZulu-Natal. And futhi le nsizwa iwahambile amazwe anjengo-Dubai, ko-US, namazwe nje asondele nalapha eSouth Africa. Wahambelile waperforma njengoba umuntu onethalente elikhulu kakhulu. Ukhiphe nama-albhamu ayinqwaba anjengo 20 years ago, Hlupheke Sonke, i-Challenge, Angidlali Nani, Uphelile Umngani, namanye. So abangazi nabebengenayo ishow uma bezokhona uMjikijelo, ile ndoda le eyafika nengezo-ke after sekhamba umgqumeni emhlabeni. Ile ndoda yakhombisa ukuthi-ke imoto, ipolo, igolf, bani. Yonke lento sayibona ngaMjikijelo. Impahla, indwangu ubeyidlalisa kakhulu. So uyena umuntu mina engatestifya ngithi izinto ezithize ngiyibone kuyena. Mhlawumbe yena abanye bafika kamuva ngoba abanye phela abazi. Bafika manje bano 3 years 4 years. uMjikijelo nesikhathi eside bekhona. Izinto siyibonile zenzeka. Kwakuyitshela ukuthi hayi into yafika nobani. No, into esiyibone ngoMjikijelo leyo Viyali amalebula amakhulu yibo uMjikijelo. So lensizwa bengithi nje angikhulume ngayo noveza ukuthi yasheshe yahamba emhlabeni kusesekuningi okumele ku-achieve ikuzuze. Unama-awards awawinile amaningi futhi. Wakwangena Sokhosini kwenye yama-top 10. Ingoma kaSjava ayiremixile lapho. Kuyingoma kaSjava lapho. Omaskandi banakho ukuthatha ingoma-ke eyidumile beyicula ngomaskandi. Leyo ngoma I think yaba number 5 if I'm not mistaken. So bekukukhumbula nje lensizwa kaNgobane. uNkulunkulu washeshe wayithatha. Yona iyawusebenzela lo mculo kakhulu. And amagalelo ayo ayohlala ekhunjulwa ikhathi zonke. Ngoba namanje isikhala sakhe asikakavaleki. Bakhona abacula ngevoice yakhe cishe ilande yakhe, abantu abanjengoTencane, noMjikijeli, nabanye-ke abazamayo. Kodwa-ke uMjikijelo yayi-unique ivoice yakhe ngendlela ayiqhamuka ngayo. Kodwa nje ithalente lalimangaza kakhulu. Angeke lokho kungangingabaza. Ngalezi ayikhathi-ke uMjikijelo-ke sasekhona. Cha, wayehamba phambili. Kuyindoda nje eyahamba phambili lezi ayikhathi. Yayibambana nanomJingiseni Makuvota. Yayibambana nje. Mama ngiyihlutha emculweni ubone ukuthi zibambene lezi nsizwa lapha phezulu. Akwazi ukuthi ubani oyophumelela. Kodwa-ke uMjingiseni uyigcina ephumelela-ke ngoba wayenabangani abaloyal abayimela into yabo ababengafuni ukuhlula. So other than that uMjikijelo waye-talented kakhulu. So angazi kwaNgobane or Ihlotsheni or Komzala ukhona yena ophinde eze njengaMjikijelo ngoba yasebenza kakhulu le ndoda leyo. And washiya abalandeli bakhe benesikhala esikhulu kakhulu ababemsupport, abemthanda, bethanda yonke into ngayo. Nami sasekumgqumeni afo uqamba ngangimkhonzile. Insizwa wangibona ukuthi hayi iza kahle. Eyigida ngoma lapha. Kodwa-ke impilo kunjalo. Okunye nokunye sesiyokhuluma ngelinye ilanga. Ngiyabonga ithuba. Siyobuya ngelinye ilanga sesiyokhuluma ngevidiyo sikhumbula elinye icebo likaMaskandi. Salahle.